Ubani la? Lalela Gertie, angeke ngikwazi ukushada mina. Wena nje izinto eyodwa hamba nami. Ngale kwalokho ngizozibulala. Ngiyamthanda kakhulu Sani. Uma noRagaba ngeke bayivumele nakancane leyo nto. Ngangihlezi ngitshela ukuthi uthando liyahlanyisana, kodwa namhlanje ngiyibonela. Uma nje lo mnyeni wakho usikhothene ngamthindela kancane uSani. Mina ngizombulala ngimqede kaleze zami. Mina ngenza noma ngabe yini ukubuyisa uPalav la ekhaya. Ubani uzovimba lokho ukuthi ngikwenze? Woza lana ke masuwasha inyawo zami bese uyaphuza lowo manzi. Lapho ngiyobe sengimxolela unkosikazi wakho. Angifisi ukuba uPalavi Deshmukh. Ngijabule. NgiuPalavi Raghav. Elinye ithuba ngomsombuluko kuze kube yisonto, magamanxa ihora lesikhombisa ebusuku, kuStar Khanya kuphela.